Engage Live sibuyile ke sisendaweni ye-event la izeka khona. Ayike namhlanje ke ngiphethe the founder, the visionary of the church, Trust in Christ. Uzozisho nje ukuthi ke anibingelele ngoba sonke siyamazi Engage Live umholi esimthanda kakhulu. We are so happy to be here. Bishop, amen. Siyabonga ukuthi ke sesifike nathi la endaweni ye-event onayo. Kwenzakalani la namhlanje la? Asibabingelela ababukela emakhaya ngegama lika Jesu. Namhlanje sisenkonzweni yabantu abasha. Sisembuthweni abantu abasha, sizodumisa inkosi, sizothi uNkulunkulu sesenguye namuhla naphakade. Yilokho nje okusihlanganisile and ke siyamethemba kakhulu uNkulunkulu sohlukana kusasa ekseni sizwana nawo wonke umuntu ozoba khona osihambele asibuke ngamehlo okukholwa asilalele ngamehlo okukholwa akwabe nathi ngokukholwa nje kuzoba mnandi. Yazi besibukele badlala ibhola esport. Lo mqondo lokuthi ke nibadlalisa abantwana ibhola or sport yilo lenza ukuthi ningenzelele that idea nje. Egameni labantu abasha uyabaza abantu abasha angeke nje ubanikeze uJesu yedwa. Kufuneka abe nazo izinto zokukhuthaza ekutheni baphinde futhi nakusasa basibone isidingo sokubala. So ke uma sisebunkonzweni that is why phela iBhayibheli lithi makungabikho umuntu odelela ubusha bakho kodwa yiba isibonelo. So lezi zinto masizenza kanje sisekholweni silwela le ndawana yokuba isibonelo. Bebona ukuthi esontweni uba khona lo yamzuzu wokudlala okungesikona ukuthi sisuke sidlala ngoJesu kodwa sisuke sidlala egameni lokuthi singabantu abasha siyabumbana siyakhana senzela nale yankonzo yokwazana ukuze kube lula uku-networker noku-communicator. Yes, sisodwa siphakathi ebandleni. Yazi kuzokuba nalento kuyasho ukuthi kuyashisa impela. Bishop, unapha ke asikile kancane la ezwini manje because yinto esiletha kakhulu yizwi elisiletha kakhulu lapha emafundo Exodus lapho uyathola ukuthi uMoses usebuya kwesibili after ama-10 commandments awawisile ngenxa yokucasuka as a leader. What is your take le ukuthi uma umholi inhliziyo yakhe ingabi umuntu oshesha acasuke? Kubalulekile kakhulu ngoba phela usukuhamba phambi kwabantu and iBhayibheli lithe umele usomuhle onesi lokufundisa and laphinde lathi umele usomuhle hodela ukuphila kwakhe ngenxa yezinto. So leyanto yokuba umelusi iyabiza ukuthi yiba yisibonelo. So in other words okwenzeka ngalesi sikhathi sika Moses uyamuzwa ke uNkulunkulu mayesethi ke zibazele wena wakho kodwa imithetho yona midala wona amatshe azoba azobhala wena kuzothi amatshe emasha kodwa imithetho ibe yimithetho emdala. So ke sisekutheni la ebuholini umholi akangadinwa ngoba iba khona le ndawo nathi umuntu oyiphela singabantu umuntu wasezweni. You understand ngiyahluthuka omunye athi emva kakhololo khona indoda. Hey wena ujani emva kakhololo khona indoda umntwana kaNkulunkulu ayikho yimbi Bishop into enjalo. But there's one thing engibuza abaholi bakho within the church emangihamba la uspace ukuthi ikhona lento futhi eyenza uMoses uthi isandla sakhe sikhathale lapha eRefedima kwakutholakala ukuthi kumele kutholakala abantu abazophakamisa isandla sakhe umholi. Yini what's your take about that supporting your leader? Baba lapho mawukhuluma ngento yokusekeleka kuka Moses leyanto isho ukuthi sisekholweni kumele kahle kahle siseve. Siseve ezincekweni ezisiphetheyo esizilandelayo ingathi ikhona inceku ihamba phambili ikhomba indlela bese thina sifuna ukulwa nokususa nokuphuca induku. So okwethu to do is to support, is to help, is to assist. Selekelelane ukwenzela ukuthi sikwazi ukunqoba ngoba kahle kahle nabantu bezo nje uyabezwa nawe bathi together we conquer, together as one. Yabona bathi sinqoba siyimunye. Ekugcineni Bishop sibuya ku-1976 50 year anniversary. Laba baleli inkululeko ababancane balela ukuthi kena bakhulume bafundiswe ngelanguage yabo bathela 50 ke labo bantu labo besemzabalazi kulonyaka lo. What is your take? Do you think if fight abayilwele was a fight or it was a losing battle? Sizothi it was a winning fight ngoba ekulweni kwabo
silibonile izwe lonke linyakaza leya nto nje ye recognition ukuthi recognize lolu suku lomhla ka16 kuJuni kukhunjulwa leya mihla ka76. It means ukunyakaza kwabo nokuacta kwabo kwaba ne-impact. Kukhona okwakwenza empilweni zabantu, empilweni zikahulumeni, ezimpilweni zezwe lilonke. That is why kuna that recognition. I wish we were that. I'm so happy to do that. And ukuthi ke lapha sifuna ukuthi ke ngalawo mazwi abaqhubeka abantu abasha ngoba leya nto yokuthi babe munye bakhulume ngazwi linye iyenza ukuthi kunqotshwe kunjengamandla omuntu osifazane. Abantu besifazane buka namanje buka namanje kujima bona kunyakazizwe lonke wakhuluma usisi wakhuluma u1 lo sisi wakhuluma bona amabhasi agcwala nakho siyabonga Bishop amandla umuntu osifazane yilento esishoyo amandla okusupportana, and once we work together we achieve a lot. Sibonga kakhulu Bishop, sizoba nawe la sifikile thina Engaging Life. Angazi ukuthi yini message ongayinika nje abalandeli be-Engaging Life. Kubalaleli be-Engaging Life siyafuna ukuthi abawulalele njalo lo msakazo and ke babakhe ubunye nokuba nenhlanganyelo and benze ukuthi bawulalele njalo lo msakazo ngoba uyazithinta impilo zabantu, uyayenza i-change ezimpilweni, and i-change kumuntu akuyona eyoqoqaba eyomuntu as individual ngoba le nto ibamba ingqondo, ibamba inhliziyo, ibisithatha i-action okuyiyona yona. Izwe le-Engaging Life siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise. Amen. Welcome to another exciting segment here Engaging Life. Sila TIC. Ngithanda islogan sala Car City, we trust the trusted. Siyethemba kuye. Sino presiding la Baba Masondo who's welcoming us. Si Engaging Life. Kule nkonzo olusha ozosho nje baba ukuthi kwi-event olusha la TIC. From bayiqala le event okanye from the way bastrategizile till here, the number abahlangane nazo and conquering through till date. Presiding, welcome to Engaging Life. Siyabonga kakhulu baba Mbatha, siyabingelela nje kakhulu. Ukuthi nje sigcwele nje injabulo kakhulu. Yes. Nokuba khona kwenu kukhombisa ukuthi nathi sabantu siyakuthakasela kakhulu. Ngingakusho nje nginganazi kakhulu ukuthi uNkulunkulu ube nathi isikhathi eside. Yes. Azibanga khona ingqinamba ezinkulu kakhulu sisalungiselela umcimbi wabantu abasha. Sikwazile ukuthi uNkulunkulu asisize ngamandla wakhe sizehlangana izinto zethu ekuthenini kuze kufike lolu suku kuhamba kahle, sibona ku smooth esikufisa ukuthi sifuna kwenzeke lokhu sibona kwenzeka ngokusizwa uNkulunkulu. Ngokusizwa uNkulunkulu. Yes, because phela kungenzeka ukuthi sitshele ukuthi siyakwazi ukwenza kodwa uNkulunkulu mangabe engekho ngakithi ngeke kuze kwenzeke, kodwa uNkulunkulu mayengakithi uzodamana lokho esilekelele sisiza lapha nalapha size sibone ngathi thina ingqinamba zikho kanti ukhona umuntu oyishanyelayo ingqinamba kugcina kwenzeka smooth, sigcine sikhuluma kanje ukuthi hayi asiboni kube inkinga kakhulu. We marking 50 years anniversary Mabheka youth ka 1976. Mabheka namuhla ubheka la ya 76. Do you think the fight was worth it? Definitely. Definitely. Yabona kungakho phela sikhuluma ukuthi nakule minyaka siyayicelebrate le yandaba le yaka June 16 ngalesa sikhathi 50 years ago. It's because laba khona igalelo nohulumeni wangaleso sikhathi wabona washintsha. Namanje laba bamanje mina ngingathi nje ngiyakhuthaza kubona ukuthi baqhubeke ukuthi bezenze izinto ngoba ushintsho luyaba khona ngabantu abasha. Kodwa into engiyiqaphelayo ke ukuthi laba bamanje basadinga more isibindi sokwenza izinto ukuthi mabefuna ukushintsha izinto ikakhulukazi mabefuna ukushintsha i-country yenzeke ngendlela right basasidinga leso sibindi esifana nalesiya sika 50 years ago. Bayashoda kancane ngesibindi kona bayakhula laba bakhula bayabonakalisa ukuthi banayintshisekelo ukuthi zishintshe izinto, kodwa nje mabengafaka isibindi ezintweni abazenzayo bayenza into ngesibindi ngokusizwa uNkulunkulu ngashintsha kakhulu izwe. Ngiyathanda islogan seni manithi we trust the trusted. Ingoba uNkulunkulu uthembekile baba. Sithemba yena ngoba yena ethembekile. Ingakho thina simethemba yabona islogan sethu masisho kanjalo ukuthi we trust the trusted one, ukuthi uNkulunkulu okwazi ukuthembeka kuwena. Nawe uma uthembekile kuyena uNkulunkulu iqala lapho ukuthi wena thembeka kuye ngokwenza kahle, then ke yena uzokwazi ukuthi ngayo yonke indlela kusize ohambeni lwakho. Phambi kusikudedele mawususho kanje kuvuka one of the title songs to your latest album
Romans 8. Yes, yes. Uma uNkulunkulu engakithi. Yes. Leyo baba ibaluleke kakhulu. Lize lithi ke maliqhubeka akekho ongamelana nathi. Provided yena engakithi. Angeke uNkulunkulu abengakithi singayisondezi kuye. Impela yes. Uqala kuthela ukuthi sizisondeze kuNkulunkulu sibe ngabakhe. Then uNkulunkulu abona ukuthi abantwana bami. Bese siyakwazi ukuthi isebenze le ndawo nalelo culo lelo lisebenze kahle kuthini ukuthi uma uNkulunkulu engakithi akekho ongamelana nathi. Futhi asikho isimo nesinzima kanjani esingamelana nathi provided uNkulunkulu engakithi. Sesivalelisa i-message to ama-viewers ethu engaging live. What can you say esizweni sikaNkulunkulu, esizweni se-TIC globally nozayo nonkana? Ngiyayithanda kakhulu ke leyo baba. Ngingathi nje kubabukele emakhaya abenze isiqiniseko sokuthi ngaso sonke isikhathi bameme uNkulunkulu ezintweni abazenzayo noma yini. Uma wenza noma yini umeme uNkulunkulu. Uyabona ngokwenza kanjalo izinto zakho ziyohamba smooth, izinto zakho ziyokhanya ngoba wena umeme uNkulunkulu kuko konke okwenza. Ungalingelanga elilodwa ilanga ukhohlwe ukuthi khona umuntu owumdali wakho. Ngoba kubalulekile uhlale wazi ukuthi njoba ngikhona nginomdali. Njoba ngiphefumula umphefumulo kaNkulunkulu kusho ukuthi uNkulunkulu ufaka investment kumina. Uinvestile, uthatha umphefumulo wakhe wa-investa kimi. Anguphathe kahle. Anguphathe kahle umphefumulo kaNkulunkulu. Ngoba ngesinye isikhathi makufika isikhathi sokufa fanele umphefumulo ubuyele kuNkulunkulu uclean umsuka. Ngoba wena uphathe kahle. I-investment kaNkulunkulu phela le ayifake kuwe. Ngingathi nje emakhaya lapho la ngicela mina sibambelele khona kakhulu. President seyeqedile uvalile kahle. Ngiyayithanda le yeslogan ukuthi we trust the trusted one. Ngithanda izwi elithi mawubheka ngapha kuNahum ukuthi uNkulunkulu bonke laba bakuye bahlale banethemba kuyena, ikakhulukazi bonke laba abathembela ezwini liyabasebenzela abalikholwayo. Please stay tuned. Pastor Mosawa Mbatawe engaging live. We welcome you. We're still here at TIC, Trust in Christ. We trust the trusted one. I love slogan sabo, Pastor Chris. No, sifikile vele ke njengoba ngishilo ukuthi sisendaweni yesigameko. We are so excited ukuba nabantwana bakaNkulunkulu. uNkulunkulu uzozibonakisa kuleli badla ngendlela emangalisayo. Yes, sinomholi, one of the leaders uNkulunkulu asibusise wasithemba ngazo la eZayoni ubabugwahle. Ngibingelele kubabukeli bonke abazolalela le video noma bazobukela le video. Kwazi kwayinhlanhla bafethu kuba nani nje osuku lolukhulu kangaka eTIC. Hayi cha uNkulunkulu muhle siyambonga ngoba ayikho into esifisa nje ukubona ubuyoni bethu kubambene bezinto eyodwa. Yes. I think one of the things esihlale siyiphusha nathi la ku-engaging life ukuthi love one another. Sihloniphaneni, sithandaneni. And la into engiyibone la ku trust in Christ, it's a love and caring. Angazi ukuthi ufila kanjani ngalento le. Ngihlala lapha eSiphingo. Lapha eSiphingo kunento opposite la ngihlala khona kune company yakhe imoto ngeke ngikumention. Kodwa ngibona into eyodwa njalo uma bakhe imoto bayifaka ama wiper but kungakanethi. Bafaka ama light emini for ebusuku. La trust in Christ ke si prepare umuntu simprepare for ikusasa. So namhlanje into enizobe nizizwa nenizozibona abantu esobe sizoba prepare isimo esilandelayo. Namhlanje nje kulonyaka sisho njalo sithi umuntu omusha okhona la akeze azoprepare isimo esingakafiki. Sithi sifika sithole ukuthi ama light afakwe ekhanyeni kodwa for ubumnyama bungakafiki. Uthi ufika ubumnyama athole ukuthi umthole ukuthi unamandla accommodate noma isiphi isimo ngoba ukwazi ukusilungiselela singakafiki. Ngiyayithanda lento eshoyo. Since simele ubuyoni nje sisonke bakwazi esizweni sobuyoni. Yes sir.
okanyamazayo nonkana. After singing, after mlindelo, after worshiping, there's life. Yes. Uthini kumntwana or to the youth yaseyoni uhleli nama qualifications. Yes. Others bane craft in their hands. Abanye banama business, abanye banama degree, yet bahleli doing nothing. Ubakhuthaza uthini, not only khuthazini but umuphi umnyango ongabachanela kuwona. It's high time now emzini wakithi eZiyoni whereby kukhona umuntu ozohlala ekhoneni nento yakhe yedwa. Yes. Ngicabanga ukuthi le njengoba sihlezi kanje sizo displaya le oyishoyo ukuthi onesiphiwo ofundile nohlezi napa bafowethu beza with i-project ezothi woza ukubeka etafuleni, woza sikubone ukuthi unani, woza musuhlala ucabanga ukuthi wena ungcono kunomunye kanti siyadingana. Mhlambe kuyi-summarize ukuthi nami ngiyakudinga nawe uyangidinga nami ngiyanidinga. Uma singabamba lonto esubiyona ukuthi noma nini siyadingana, akekho umuntu ongcono futhi alikho elinye ibandla elingcono kunelinye as long as sisa under umbrella ethi Zion. So ukhuthaza abantu ke ukuthi ke as from now sesiqalile manje ukuthi asiphumeni soZiyoni akuphume ubandla lami bese sibheka uNkulunkulu besenza into ayidalele yona ukuthi uzoyenza emhlabeni. Into ehlala sisho ke ngeJing Life ukuthi we are under one office, which is the Jesus Christ our Lord and Savior, and then thina singabantwana bakaNkulunkulu si umbrella under uJesu kuphela. Ayikho ibandla lomuntu but ibandla likaKristu uJesu Kristu uNkosi yethu nomsindisi. It's so beautiful to have this whole wami. Ngiyithanda ngoba uya understand lento ukuthi umuntu omusha kumele abhekane afese kanjani izimo zakhe. But nayi ke into lapha eBhayibhelini lithi kana vumelana abantwana beze kimi ngoba umbuso wezulu onjengabo. What is your take ngalokho ukuthi bringing children in the house of the Lord? Ayikho into ebaluleke njenge ngicela ukuyifaka kwiverse. Kune scripture lapha esikhuluma ngenhlamvu yesinaphi. Oh yeah. Esithi ngane yona. Kodwa meke yatshalwa. So uma sibaletha asingabatsheni into ezimnandi kuphela. Khona isikhathi sokugqitshwa. Ukuze utshalwe akujona isizini emnandi. Njengoba sithi ke abeze asifike sibakhombise ubumnandi kuphela. Kodwa siyabatshena nakhona la endlini kaNkulunkulu akhona ama challenges akhona. Kodwa umuntu uma azi ukuthi ngisakwi challenge yokugqitshwa ngisazomila. Sifuna abantu abazothi mina ngishayekile ngaphelele umsebenzi. Mina ngishayekile ngasho umyeni. Mina ngishayekile kwa business yami but isizini yokutshalwa. Kodwa mekuyamila bese lithi ke iBhayibheli sikhula lesi sihlahla sibe isihlahla esikhulu. Ngithanda bese sithi ke bese simila amagatsha ukuze kuhlale inyoni. Ungaze ubone izinyoni seyihlezi. Yabona nje kasihleli la khona izinyoni ezidinga ukuzohlala kithi izoncela kithi. Kodwa ke khona isizini engathi mangibuza ukuthi ngangashayeka uthi ngo2023 ngeCovid ngangashayeka ngithi ngo2018 ngangashayeka kwakuyisizini yokutshalwa. So masithi vumelana abantwana abeze bazozwa lezi zinto ukuthi ungasiboni usibona sisilapha kuma platform akakhulu nathi khona la sidlule khona sagqitshwa kwathiwa kuphelile but uNkulunkulu uyamthatha umuntu ambeke la afuna ukubeka khona. Yeah, inamandla yaphila phambi ukuthi siphetele. We marking 50 years uprising youth in 76. Conveying the message. Was the fight worth it? I think isikhathi samanje u1976 basebenza ngokwakufanele bakwenze ngesikhathi sabo. Now asakheni natho wethu umlando. Akuthi after iminyaka emingaka sekwaba khona ogwala abafika bafika nezinto ezithize ezihlukile. Before nathi nje la emzini wakithi eZiyoni bekuthi maku celebrate unyanga kaJune sidlala ama sports bese kuyaphela. Yeah. Now sesizama workshop esizohlala kuona which means sizoshintsha manje into ekade kwazeka ukuthi sonke silesikhuluma indaba ka1976 balwa thina senzeni thina. The question ihlala nathi manje ukuthi thina senzeni manje ezoshintsha lobubulweni bakithi. Ngiyayithanda bafethu umsebenzi eniza nawo ngoba wona osizokhuluma ngelanga 50 years ozayo ukuthi kokwafika amadoda afika shintsha isimo athi laba basebenza up until la sasuka la manje saqala omunye 50 years ozoshintsha impilo zabantu. Yeah.
Ay, before ngidedela Pastor Chris, imfihlakalo nayi la babugwala engaging life. Yes. Yes. If we can tell you, engaging life, it's marking a year also. Okay. This year, especially today, and it's marking a year. We're celebrating it with style. Yaqala khona la last year at TIC. Oh wow. Okay. Wow. Yes. So to us, it's not just a year, but ukuthi sithi ababa uNkulunkulu uhambe nathi kwaze kwaba manje. Hey. Yeah. Inhle kakhulu sacabanga ngathi sakhuluma ngathi size nje ku-event so kanti uNkulunkulu silethe umsebenzi ukuthi siqhube size sibe 1 year now. It's so beautiful. Siyabonga kakhulu the support kubazalwane abalandela Engaging Life. Keep on supporting, following us. Usithole konke ama social media platforms siyatholakala. Engizokusho kokugcina ngivala ukuthi kana God transcends. uNkulunkulu akatholakala phakathi kwesimo but utholakala ngaphandle kwesimo. Isimo sima-affect yena, sa-affecta wena. Sondela kuNkulunkulu njalo. Ungayiphutha mangase ni celebrate unyaka bese sithi singasifaki isibusiso. Yes. Ngicela ukuyibusisa. Ibusisi. Kunaleli vesi uma abantwana baka-Israyeli behamba noMoses uma sebelambile uMoses uyaNkulunkulu. uMoses uyaNkulunkulu. Yes. Ukhuluma noNkulunkulu mebuya ubuya uNkulunkulu umnikeze answer. Uma sekwehla imana nayo kusibusise ngifuna ukusishiya ku-Engaging Life. Ukuthi mase kwehla imana lithi iBhayibheli wathi omunye komunye kuyini lokhu. And what is this blessing? Ngifisa Engaging Life namhlanje iphume nesibusiso, not an ordinary blessing but an extraordinary blessing. Abazothi what is this blessing? Ngoba makwehla into kaNkulunkulu ayifani nabanye abantu. Mabesathi abantu umeduze wemoto kwathi babadlule bangasho lutho akakabi what is this. Kodwa uma umeduze wemoto babuza uthi kabani? Hayi Nkosi yami ngicela ukuthule leso sibusiso la ngizofika khona kubuza ukuthi obani ndaba uma nifika ecompany uthi kade sasinifuna ngicela ukushiya leso sibusiso uNkulunkulu angibusise. Please keep on supporting TIC. Go to their social platforms. Trust in Christ Ministries, Facebook, TikTok, and all their social platforms. Again, don't forget TikTok account, Engaging Life, YouTube channel, Mozart Music. That's what Pastor Chris normally say. The Spirit of the Lord Always flows upon the face of the deep. Siyabonga. Evening. Welcome to another exciting segment, Engaging Life with Pastor Musa Wagambata. Sisala ATIC, we are having one of the greatest, if not one of the best artists eMzansi. Yeah, no, as ucule kamnandi lapha phakathi eholweni. Yo, I can't wait ukukhuluma naye. Ngihappy kanjani ukuthi seduze kwakho. Yes. Uzozisho ukuthi ungubani and
the one best song ayicula ngengisho mina because ngiyayizwa voice yami njani ihasi ngavele ngimosh ayithi ngucinyane one of the song eMzansi esimazi ngayo ngibingelela bazalwane igama lami nguSinezi Ngwakamsomi uyangazi uyangihlelela ehlolisisa imicabango yami bengingubani ngize ngithandeka ngaka izulu. Yo, no. We so welcome to Engaging Life, the channel Engaging Life. We're so happy with you now la, and sakulandela kakhulu as Engaging Life is a stage. Esilandela kakhulu ama-artists aculi gospel. We are so happy ukuthi khona la. There's nje usinike nje more details ukuthi wena ukuphi manje. There's another CD or whatever nayo oyiphethe esingayilindela nje anytime soon. Khona yazi into encanyana it's nothing big but incanyana that I'm trusting God for that should be released ngizofika kithi soyithola and ngizokwenza sure ukuthi abaziyo nayithola kuqala amen ndawo. We are marking 50 years of anniversary we-youth in 1976. Looking back, mawuthi uyabheka ababekhona ngaleso sikhathi bathi konke beqala ethempelini, they were gathering ngezwi, then after izwi then set ama-strategy ongixoxelayo uyangichaza makathi after setting the strategies bathi izwa imithandazo yethu Nkosi sikelela. There was a prayer involved back to izwi lakaNkulunkulu lithi bebanqoba ngalo izwi empini. So meaning the choir was there even empini. Looking back to youth 1976 was a fight worth for. It was definitely worth everything, every effort, every prayer that was prayed upon, every energy that was invested. Because more than anything, I feel like it wasn't just their physical bodies. It was inhliziyo that was deposited into the whole thing. And the fact that we're standing here namhlanje, we can only say Nkosi yinhle futhi ilungile. Yeah, no, that's true. Yazi mina engiyithandayo ngawo ukuthi yena unale voice le, even the young ones bangakhona ukuthi bangangena kanjani bafana nawe if the young artist efuna ukungena nje to a space. Or how do you motivate young people mabafuna ukufana nawe to be an artist or to be involved in music? I think I don't want to say it's been used ngendlela nje ngesizulu sithi inteke but angifuni ukusho kanjalo kodwa kunalesi sisho esithi iphupha kafu umnyazi saphila. Feel like we use it nobe nini. Mina ngilibonile ukuthi iphupha lifu umnikazi wale saphila. And ngithi when you are gifted you like a spring. Yeah. Once ulibele uzifihla uzicinezela, chances are you might pop uwe, you might pop upope. Start small. Mina, I started in boxing with Tina Zungu back in 2014. Hi, Puti, sawubona igama lami nguSinengi wasemlazi kaB. Ngiyacula, ngiyakwazi ukucula, ngicula kahle ngineshow. Ngiphuma kwi Clash of the Choirs. Uma ngabe ngelinye ilanga uyofuna i-backing vocalist, cela ungithinte. And guess what? He responded. From that day, I became a backing vocalist kaTina. Wow. I begged to Tina before Doom. Wow. So, exercise your faith. Little Bible, ye of little faith. That little mustard seed faith. You need that. You might not know. Little Bible indlela zikaNkulunkulu ziphakeme. You might not know i-DM oyisend yokuvulela mphunyango. So ungacinezeli because ekucinezeleni ungaqhumuwe uqhumu upope. Ngiyethanda into esho I'm so humbled ukuthi ma-artists anjengawo are so limited to respond. I think gratitude ngiyanikeza nawe ubhuti uThina Zungu lapha khona ukuthi he responded and not knowing ukuthi the seed ayiplantayo izoqhuma ibe la khona. And I hope ukuthi nabanye abazosebenzisa the same method. Mina that's the only strategy engibanika sona ngithi bhala
ungewazi uzothi uyabhala kanti khona i-out ephelele yiphalishi sekuyiphalishi lakho le Nagia, sevala i-message yokugcina ongayinikeza the South African youth out there nomlandeli nomthandi womculo wakho to ama viewers. I don't mean to be political about this one, but I'm married kwaXhosa. Kunento kaXhosa ethi uThixo akancanywa. Angeke ngiyitolike. Yes, But all I'm gonna say is uThixo akancanywa. Whether good, whether bad, uNkulunkulu. Every day and every hour you are faithful, Lord God. I mean, please follow her. Uma handles akhe, ungashare ama handles akhe. On all social media platforms, good Snezim song, just Snezim song everywhere. Yazi mina nakhe iduku bayakhala wathi balifasa kanjani iduku Uthakasonto ezayo. wathi uthakasonto ezayo balifasa iduku. Bazalwane, angithi mina ngiwuphilo neplan. So ngithe ngifika ngifonela uLindo ngithi wele ongenzela iplano ungitholele umuntu ozongishuqulisa iduku. Ngifuna ukuthi uma ngi amongst amaziyoni ngiblend ngoba mhlawumbe I don't know. Hayi. Yeah. City from your mouth to his ears. Kwenza angazi imlalelo engaging life ngelinye ilanga sizombiza nathi ku-radio yethu azosenzela a beautiful interview. Because you are inspiration to the young people. You must know that they look up to you and they really respect you, and sinathi siyakuthanda. Engaging life loves you and Engaging Life izokubiza ku-interview. Amen. As Thank you Pastor so Chris much. normally say, the spirit of the Lord Always flow upon the face. of the depth. Greetings again. Welcome to another segment. You're engaging live with Pastor Muswaga Mbatalona. Ukhuluma noChris Okambatha wakaGadebe. Engaging Life. Sifikile sisendaweni la sesifike baphetheleni ohlelo lethu kahle kahle siphethe the founder, the visionary with us. Yes. Apostle Bamkhize Baba Greetings. My God. Mbongo Jehova mphefumulo wami, and let all that is within me bless his holy name. Well, it's a privilege for me and it's an honor to stand before all of you. Siqeda inyanga kaJune, we're getting into the month of July. Listen to me. Siphuma kwi-youth siya emadodeni. Nansi into ebalulekile ngokuba umuntu omusha, uyi-seed. Amadoda niyinhlabathi. Abantu abasha bafuna ukutshala something kinina amadoda so that bezokwazi ukukhula. If we don't have the good ground, the good foundation, the strong foundation as Abo Baba, abantu abasha, they'll be lost. Remember this, the church needs these 5 things. Needs strong priesthood, it needs strong prayer, and after a prayer, we need prophecies. And after prophecies, we need preaching. And after preaching, we need praise and worship. Let's build ourselves with a 5-fold P-A-5 engishilo, and you'll see wonders. Once again, we are the soil. uNkulunkulu ayithembile wadala uAdam kuqala wayesathi out of you Adam ngizokhipha unkosikazi ngikhipha abantwana. As men, let us make sure ukuthi we become good ground to our families, to the community, and to the society at large. Emabandleni
senze kahle emphakathini, senze kahle. Ngiyabonga kakhulu baba uRadebe, ngiyabonga kakhulu baba uMbatha. May God richly bless you. Usibari wami wena. Alibonga igama lenkosi. Thank you so much. Asibe nenyanga enhle ke madoda. Bantu abasha, remember, build yourselves on a strong foundation. Christ, only Christ. Amen. Build yourself in a stronger foundation. Follow them. My platforms are my socials, Mount Zion. We thank you all. Yes, ngiyanibingelela kusekuseni manje, I think. Yes, kusekuseni. Sila e-trust. Besishilo ngithi lokho niyasilalela nisilandele. Sesibuyo-ke le nkonzo eyeyouth eyala e-trust in Christ. Ngiphethe umfundisi wami la. Umfundisi uzozi-introduce yini nina abalaleli bethu be-Engaging Life. Uzonibingelela bese ayazisho ukuthi ubani bese siyaqhubeka. Amen. Siyabingelela abalaleli emakhaya bonke abasilandelayo. Apostolo Baloyi noSisiwe Mathina Apostolo T.I. Baloyi abaningi Pastor Baloyi abaningi Baloyi sise uyena usathanda uNkulunkulu konke akwakhe nakho konke anakho. Amen. Amen. Siyabonga Pastor Baloyi or Apostle kodwa kusala you are the man of God. Amen. We can just embrace it like that. Right, take me through, because right now you were giving out the word of God. Amen. What does it mean to you today to come and preach in front of youth, being an inspirational person, ongafihli futhi oshoyo ukuthi wena umamukela uJesu, wena usindisiwe. Kulo okuyithoba nje ngizosho ukuthi kulento oyenzayo ayikho lento akusukuthi ukuhlakanipha nokuqonda bekuyintando nomusa kaNkulunkulu. So konke lokho nje kuyangithokozisa emoyeni wami ukuthi njengomuntu omusha ngisakwazi ukuyizwa iphiko likaNkulunkulu futhi nomoya oqede usakwazi ukukhuluma izwi bese ngikwazi ukulenza ngendlela lengakhona. Amen. So lokho nje ukodwa nje kuyiko kodwa nje kuyangithokozisa inhliziyo yami nomphefumulo wami. Amen. Thank you so much. Nimzwile umfundisi uthi kuyangithokozisa. I was listening to him as he was preaching. He's preaching the word of God, and being a young pastor, preaching to the other youth eyebandla, ngiyacabanga ukuthi kukhona ababhekelele kuye, kukhona abambhekayo as i-role model yokuthi ngelinye lamalanga bazofika nabo uNkulunkulu uzobathola. uNkulunkulu asimtholi, yena uthola thina. Angithi uze usho njalo. Yes, ukuthi uNkulunkulu akusithi simtholayo kodwa yena uthola thina. Manje manje I think this will be my last question. Ukuthi how do you see youth progressing? Maybe let's not open up too many years. I sit in the space of 3 years. Where do you see youth TIC? In terms of usual noma into engizokuthuthela kakhulu esenhlizweni yami noma esemphefumulweni wami ngibona nje TIC. Kungenzeka uNkulunkulu iTIC ayibusise ngabaholi abaningi abayogijima ngeva ngeqiniso uma siyiphatha kahle simamela sethoba endleleni, especially to our elders, especially to our leaders at church. Uma singayenzeli thina sibika kubona bese-ke lapho singaphumelela singaya phambili, singaba yinto enhle izwe lonke libukela kuthina futhi. Siyabonga mlalela, I hope uzwile lapho. If ngimbamba kahle ngipha nje just one word yalento ayishilo, ukhuluma nge-submission. Ukuthi as youth learn to submit kulaba abangaphandle, ngoba bane-wisdom ngithi abantu wena ungaphiwa ukuzula mhlambe umholo ophethe, kodwa uma ungasubmithi ungathobi then awuzukwenza lutho. Thank you so much. I thank you. Ngijabulile kakhulu nokulalela intshumayelo yakho. Nami ingakhile kakhulu intshumayelo yakho. Thank you so much, Pastor. Ningakhohlwa ke balandeli bethu nabalaleli bethu Engaging Life ne. Catch us on YouTube, More Zion Music. Catch us on TikTok yethu. Siyabonga kakhulu. We can see ukuthi, you know what, even my personal account is flooding. Thank you so much. We love you. Ciao.
Ngiyanibingelela futhi. Sekusile kamampela ke manje sekunelanga. Sesifike emaphethelweni manje siyagoqa konke. So ngithe before sihamba, let me grab one of i-youth la. Uzozi-introduce azisho ukuthi ubani bese ke sizoqhubeka naye. Cela uzi-introduce lapha. Bingelela abalaleli. Malalele emakhaya igama ubuhle Masondo from eGauteng branch ukhonza Trust in Christ. Oh, thank you Buhle. Uyi-one nje umbuzo, angizukubuza imibuzo eminingi. I just want to find out from you ukuthi how was your or this year's youth celebration? Let's call it a celebration. It was indeed a celebration. Yes. Siyabonga kubo bonke abantu abakwazi ukuphumelela. Sibonge nomdali ukwenza sure ukuthi lelanga liyafika leyenzeka noma kumakhaza. Akekho engibonile ohambile sonke sisaphelele njengoba sekusile kwisonto senzahlangana Friday ebusuku. So siyabonga impela nani Sounds of Azania, siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi. Amen. Siyabonga kakhulu. Can you just briefly tell me ukuthi did everything that happened, did it meet your, or rather, what was your most highlight thing on a highlight nje kule weekend? When this is your highlight, we are giving it 10 ticks for instance. I-highlight ukubungaza nabantu, ubona wonke umuntu esimemile afika. Oh wow. Ngoba inkonzo akusinkonzo ngaphandle kwabantu. Wow. So sibona bonke abantu abalandeli nama-guest ethizwa memile bafika kulamakhaza ase-Witbank. Right now it's 1 degrees. So ukuthi nihlale nithamelele nkonzo ukuze kufike Sunday. I-highlight isibusiso esikhulu kunakho konke. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu balaleli bethu. Don't forget to like and subscribe More Zion Music. Bese niphinde futhi nisifollowe kwi-page lethu le TikTok. Siyabonga, siyanibona nina niloko niyalike, follow. Press the follow button. Ciao. Exciting moment, engaging life. Sesahamba manje. We had a lovely moment. Yasifike ukugcina ke manje. Yabona manje sise TV encane. TV encane. Netansile wase Trust. Yebo. Yeah. We are signing out. Yeah. Last words. Last words, abantu bahambe kahle, abantu baziphathe kahle, abantu abasha baqhubeke bamkhonza uNkulunkulu. We are signing out. Siyobonana next year. Sinama exciting themes, sinama exciting activities for next year. Na siyabonga bonke abantu abasijoinile this year. Siyabonga kakhulu kuma guest wethu, siyabonga kakhulu kubo bonke abantu abafikile bazoba nathi. Inkonzo yethu beyimnandi kakhulu. Itheme bokuyi cowboy next year. Rolling the drums. Release soon. Ukuthi sizoba itheme yethu ini. Siyabonga. Bye. Sekashilo sizobona next year ukuthi basiphatheleni i-TV kwi-TV. Lalela Engaging Life where life matters. Don't forget TikTok account Engaging Life. Yeah. And then lagu siyatholakala ku YouTube ke More Zion Music, Street Jupiter uzothola Engaging Life ikhona. Thursday sikhona on radio 6 to 9. Yeah, ungasikhohlwa TV on TV. TV on conference TV. at Trust. Yeah, the Spirit of the Lord Always flow upon the face of the deep. Bye. Hallelujah.